Banginibingelele emakhaya ngilethele nomhlahlo wesimo sezulu. Mbukele lithesika ngamafa enyakatho mpumalanga nezwe ngenxa yomswakamo uphuma komakhelwana bethu Mozambique kodwa ayikho imvula engalindeleki ikakhulukazi esifundazweni KwaZulu-Natal kanti maphakathi nezwe lihle mbukele izulu ayikho imvula engalindeleki kodwa umoya uzothanda ukuvunguza ngamandla ngasogwini sempumalanga nezwe ufike ku40 km/h esifundazweni KwaZulu-Natal njengoba nizibonela umoya uphuma enyakatho mpumalanga nezwe kanti ke kusasa asazoqhubeka bekhona amafa angalindeleki empumalanga nezwe kodwa ayikho imvula engalindeleka kulezo ndawo kanti ngasogwini oluseningizimu umsinga obandayo uzohambisana namathuthana nje imvula engaba lapha nalapha ngasogwini esifundazweni Western Cape ngeenkathi zasekuseni kanti maphakathi nezwe leshisa ke mbukeli kulezi ndawo kanti noma uvunguza ngamandla isimo singabhebhethela umlilo wamadlelo esifundazweni Northern Cape eFree State nasenyakatho nesifundazwe iEastern Cape lisinje sisika ngamafa enyakatho mpumalanga nezwe nomoya ube malula uphume ngasenyakatho mpumalanga nezwe mazinga phansi ebusuku banamhlanje liyabanda ngibukele eJohannesburg ngo10 degrees kube 11 degrees emelo kanti naKwaZulu-Natal maphakathi nesifundazwe liyabanda mbukele Lady Smith ngo13 eGwini khona eThekwini u18 kube 21 degrees eRichardsburg kanti nangasentshonalanga nezwe liyabanda eSutherland ngo6 eKapa Ledumo u16 degrees kanti ke nakusasa sizaqhubeka nje liphole enyakatho mpumalanga nezwe njengoba nizibonela eJohannesburg u30 degrees 28 emelo no29 degrees eMbombela KwaZulu-Natal khona lihle mbukeli ngasogwini ngo30 degrees eThekwini ngizobamba lapho umhlahlo wezulu emakhaya ngifisela ubusuku obuhle.